We just some young niggas trying to kill the game. Oh, whatever you. Valewe la. Ngazo nobona kanjani? Manje ndoda wazi babuya nini la? Phela ndoda angisebenzi lana. Ongcono uhambe uyothenga la amakholo amakhulu uma eya enkwarini. Angiyazi lo nda ngakuvela. Umuntu bewazi ukuthi namhlanje uzoshaya interview bezophuma egqoka isuti nothayi. Okulandela uzongibuza ukuthi nama-toilet angakuphi. Bani manje uthenga zokubuza ama-toilet? Bengithi usazofika nalapho. Ngizwa kunephunga elikhomba khona. Ayazi abantu nenhliziyo ezimbi. Sengaze pampera ngaka. Uke sitomazana lembambisa udonjo bemlaphana. Kodwa yazini baningi zibathola vele. Imama nje phethe angitshela amangepha amakhola vele emenkwarini. Awe my brother, hamba straight uzoyibona ngale. Okay. Lokishi, sacela phela Lokishi ungipha noma imali yesinkwa Lokishi. Okay, ngoba bengisizile. Yabonga my brother. Lokishi. Le mali Lokishi iyashota Lokishi. Unezwe 12 rand Lokishi, isinkwa suku 16 rand Lokishi. Ubungani lokho kuncane ngikupha khona. Uthi libo ukhala ukuthi imali yashota. Uthi laphana nje khona hawo sikho so 12 rand nawe uthengani khona laphana. Lokishi manje mina lapha Lokishi angithengi lapha Lokishi lapha izinkwa zakhona Lokishi ihanjwa yikati leyayibrasha Lokishi. Ngisanda isinkwa sase garage mina Lokishi. Ya nje izinto zakhona sesithenga ngenye indlela. Kodwa yazini ngoba vele usithenga into ebengayazi. Sure. Sacela buza poli stay shu uthi ngakephi Sawona baba. I-police station ingalana. Uzojika lapha esigxobeni. Baba, waziba umuntu yakhuluma nawe. Kuna qabane athi ngiyamlelisa. Sorry baba, bengazi ukuthi nabandawonye ukukhuluma. Aw, sibuyile inkunzi. Ngitholile ntathu ifoni. Ngithoye nje uyibona nje nawe ngabuza connection ba mind indaba zenu. Nangu njengamanje awumfethu. Hey. Anginalo ishumi. Nihlupha kabi nini? Sinipha imali niqede nithenga ama drugs. Hayi. Matter of fact,